Thokozani bogogo, thokozani makhehla bogogo namakhehla selifile lolo suku lolo. Abantu ke ade bese specially izolo bethenga abanye bebethi mhlawumbe ngiyadlala mengithi khona u-1000 engizolikhipha ngiphe umuntu othengile izolo. So bogogo namakhehla sokuyileso sikhathi ke leso sokuthi ke ngitshengise ke umuntu owinile kulo mncintiswano lo bogogo namakhehla. Nakho ke sesivula ke le phone okuyiyona ke bogogo namakhehla esithi abantu ke mebethengile abaye ngala bayokhokhela ngakhona. So nakho ke bogogo namakhehla anginiyabona ukuthi angibuki ngizobheka nje le eceleni. Nakho ke manje sengizoyenza irefuli ke bogogo namakhehla ngizole ngiyinyakazisa nje kanje ngiyinyakazisa nje kanje ngiyaphansi ngiyaphezulu Nkosi yami bese malokho ngiyangena. Angazi noma ingenile yini ongichazela lapho wecameraman. Akungeni. Ingenile Siphakathi. Sesiphakathi awuzweke hawu sesiyamfonela ke. Nangoke nganayo ke idatha ke Nkosi yami. Yazi abanye abantu bavele balahle idlozi ngesikhathi esirong. Kodwa ke othi ngenze kanje nako othi ngivele ngithenge idatha zovele ngithenga nje idatha bese ayafonelwa sibone ukuthi iyenzeka ngaleyo ndlela na. Kodwa ngempela yini abantu benganawo amadatha? Awu Nkosi. All right. Nama ngina-airtime nginjalo Nkosi yami. Yabona nje lento le ihambiselana nomoya omubi. Bogogo namakhehla uyiwina ke lo muntu ke lana bogogo namakhehla uyiwina. Ngizama nje ukuthi ngithenge airtime ukuze sizokwazi ukuthi simfonele ayikhulumele naye azwakala ukuthi ke kwenzakalani yabo. So ngibona ukuthi lenye ifone ayinayo i-airtime. Okay, senze kanje. Alright, sekuyalunga bogogo namakhehla, sekuyalunga. Yeah, sifuna nje ukuthi simchazele ukuthi uwinile konke kumhambela kahle ke. Shuthi ube nenhlanhla wageza kahle. Thokoza gogo. Thokoza mkhulu. Alright salukazi. Ngiyaphila mkhulu kanjani? Hayi nami ngi-right. Lana egogo ke nje bade sesishilo ukuthi kwabantu abathengile phela izolo sizokhetha umuntu owinile. Shuthi wena gogo kuvele kwakhetheka wena ke salukazi. Sesokufakela ke manje ke 1000. Awuzwakali lapho ujabula. Gogo shunje kahle sokubuye nje lo wathi 250 wakho kwaphinde kwafika no 750 ngaphezulu. Awu gogo shunje wena ispendanga imali uvele wehlelwe idlozi. Gogo shuthi wena lo wathi ugeza ngeyiwashe eningi uthandaza gogo. Ngimzwile ephupheni lami umuntu uthandaza yazi. Hayi ke kulungileke gogo ngizokuthumelela ke manje ke ilentuzana i1000 lakho ngizo refresha nje ilentuzana i-wallet ngoba ngiyenzile izolo bese emva lapho ke ngiyayithumelela uhambe uyikhipha before 16 minutes before 16 hours and then emva lokho ke ngizoposta futhi ke ne proof of payment engiyifakile kuwena ngizoposta negama lakho gogo angazi nomhlaba unayo yini inkingi bazofihla nje isithombe sakho. Okay, ngizofihla isithombe sakho ke salukazi. Hayi ke sibongileke gogo yezwa. Thokoza. Oh my goodness. Yabona bogogo namakhehla ke ukuthi azidlali mesizenza lo mdlalo. So nawe kule special esilandelayo sizothi ke thenga nawe uzoba umuntu owinayo 1000 lakho ke. Sokuzoba umdlalo ke sewudlala lo kuyozokube phakathi. Ngikhipha amakhambi mahala ngiphinde futhi ngikhiphe nemali yami ave ningiqothula. Kodwa ke akusenani bogogo namakhehla ngithi ngidlulise lo myalezo lo. Ngithi ke bogogo namakhehla ngingabusanda kakhulu. Ngicela ukwehlela ngenzansi inkosi khuphuke njalo. Thokoza.